inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma Ngilele babukele emakhaya siyaphinde sanibingelela futhi usukwini namhlanje kuhlelo lethu isihlahla session la ufica khona abalaphi bendabuko besichazele ngeminye imilingo yabo ukuthi bayenza kanjani. Namhlanje siphethe udokotela uNgcobo nodokotela ngala futhi esandleni sekudla udokotela uDube uDr Dube. Namhlanje basiphathele enye into futhi enye futhi eshoqisa ikhanda ezinye izinto futhi ezisinikeza impilo yokuthi siqhubekele phambili bazalwane. Ngizoqala kuwena ke mkhulu Dube ngisanibingelela nobabili ninjani baba? Sikhona nathi yebo sibonga. Ngicela ukuqala kuwena mkhulu Dube uphinde nawe usichazele mkhulu ukuthi usiphatheleni namhlanje. Namhlanje neka abalaleli ngibaphathele isibunge esidonsayo. Yebo mkhulu. Longabe usebenza ngani? Yebo. Sizokusiza lesibunge. Yebo. Uma udayisa longabe wenzani sizokusiza lesibunge. Yebo mkhulu. Lesibunge ke sisebenza ngenkuku emhlophe. Kufanele ukuthi uthole imali engango 200 rand. Nengango 100 rand. Yebo. No 50 rand. Ube usugoqa lo muthi ugoqe ngalaba o200 rand no 50 rand no 100 rand ugoqe lo muthi. Umuthi mkhulu ugoqa ngemali. Ya, ugoqe ngemali. Yebo. Bese ke uyihlutha le nkuku yakho ke uyihlutha uqede. Umuntu uqede ukuyihlutha musu uyibhoboza la ngaphansi kwekhwapha nala ngaphansi kwekhwapha engana. Yebo. Nalapha eyinqeni. Bose usuyigoqile le mali musu uyishutheka la. Yona. Yebo mkhulu. Ayikho into ekhiphayo kule nkuku. Okay, le nkuku mkhulu kufanele uyipheke iphelele mkhulu. Ungayikhiphe lutho ngaphakathi esiswini. Lutho la bese ke uyipheka le nkuku izivutho. Uyibhobose le mbobo la eceleni ngaphansi kwempiko mkhulu. Yebo. Uyibhobose imbobo ukuze uzokwazi ukuthi kufakeke le mali mkhulu. Umuthi mkhulu ugoqa ngemali. Imali. Yebo mkhulu. Ayike musu uqede lapho ke musu uyidla ke musu uyidla le nkuku. Uyidla uguqile musu uyicela ke into zakho ukuthi ucela umcebo ucela imali ngapheli bangena abantu makuthi sasitolo bangena abantu la esitolo kanje. Yebo mkhulu. Usuthatha le mali ke okade uyiguqileke uyibuyisela eceleni. Uyihlukanise nenkukhu manje mkhulu. Uyihlukanise le nkuku le mali. Kancane yebo mkhulu. Yona ke lo muthi lo okade uyigoqe ngawo uzoqhubeka ngawo ke ucabe inhlanga ke wonke umzimba ngale mali. Okay mkhulu. Uthathe lamathambo ke kade uwadla. Okade udla nenyama lo mathambo wabeka eceleni uthathe lo mathambo ke usuzowagqiba ke. Oh okay. Kodwa inkukhu mkhulu uyidla wena wedwa njengomuntu okuyena osebenzisa lesibunge lesi. Unganike umuntu omuseceleni uzoyidla wena wedwa ngoba wena usukwenza lento. Yebo mkhulu. Bese amathambo ke uyawagqiba egcekeni lakho noma esitolo sakho la usebenzela khona. Yebo, ngesikhathi uyidla mkhulu uvumelekile ukuthi mhlambe usebenzise izinto njengo fork and knife mhlambe immese noma uyidla kanjani uyidla ngoba phela ayihlinziwe. Ya, umbuzo omuhle lo obuzayo. Yebo mkhulu. Uyidla ngesandla umbese awusebenzisi uyinikisa nje ngesandla uyihlephule. Ubusela amathambo akhe eceleni. Yebo mkhulu. Ya, wona lo mathambo ozowagqiba. Ngesikhathi imali ila eswini usuke uma usufaka inkukhu yakho eziko isuke uyipheka nayo imali ngeleso sikhathi upheka isuke unemali kunomuthi la konke upheka konke kanye. Okusho ukuthi yonke lonto le njengebila nje nesobho la ibila umngane. Yebo mkhulu. Uzosucabanga ngalento into enhlanhla le. Yebo isibunge lesi mkhulu. Isibunge lesenhlanhla. Yebo. Uthi umzimba wakho ube imali. Uthandeke. Uhamba khona nje hayi wemali. Yebo mkhulu. Ukhuluma iyazokala ukuthi uthini? Imali. Ayinabo ubungozi le nduku mkhulu. Hayi bandla, ayinabo ubungozi le nduku, iyinduku. Induku nje le mkhulu. Induku.
Yebo, abadala baxabani mhlambe nawe uma usuyisebenzisile mhlamba idlozi lakho. Hayi baxabana abantu abadala ngoba induku nje enhle nje Imali. Ozocabanga ngayo futhi impande kuphela mkhulu. Akekho amafutha athina asebekayo nemoya. Impande la iphelele njalo. Hayi yonke ezobuye ihluphe lemkhulu. Hayi ayihluphe bakwethu. Yebo, kuma ungenzeka nje mkhulu mhlambe umuntu meseyibuza mkhulu ukuthi imalini mkhulu, ungenzeka mhlambe usichazele nakhona la uhlelo lethu mkhulu ukuthi kungabe imalini mhlambe, ngoba phela into emnandi le mkhulu engahluphi elula futhi ayidingi inkinga. Bona phela kuyahlupha phela ukuchaza imali ekukhulumeni. Kuhle manje sikhulume sisobabili noma ungifonele. Yebo mkhulu. Uchazela mina uhamba kanjani. Yebo mkhulu. Mkhulu uyakwazi ukuthi upose mkhulu, angithi umuntu ayithole ngale impahla yakhe. Uma ukuthi nje ngiyaphosela nje lowo nje kuyaphoseleka nje akunayo inkinga. Yebo mkhulu. Uchazela okwenze nje. Awu kuyenzeka. Akusona isithwalo lesimkhulu, isibunge lesi. Isibunge lesi esidonsayo. Sokudontsa. Noma ngabe unebhizinisi elinjani mkhulu, ungasebenzisa into enjenganale. Yebo Nkosi kunjalo. Ngoba phela mkhulu angithi naso mkhulu isibunge lesidinga ube na something oyenzayo empilweni, hayi uhleli phansi. Hayi phela molela ayikho into engavela ingene nje, imali izovela ingene dulele cha. Yebo mkhulu. Molela ungalala nje kodwa ke kufanele ukusebenza phela ukuze ubone. Yebo. Bese kuthi okunye okufanele ukuthi niqaphelise balaleli. Yebo mkhulu. Ungathathi kona imithi efana nawo le bose uyifaka egazini kanti wena egazini lakho ungcolile. Yebo mkhulu. Okay. Abantu bahamba nezinto ezifana nemidliwa. Yebo mkhulu. Lo mdliwa lo ngasuke lento ongikunika yona uyigwini. Ungabisabonakala ukuthi kwenzakaleni kanti into ithathwe into efana nomdliwa, into engasile. Bese ngathi umuntu awusebenzi kanti Yebo umuntu mkhulu. uyasebenza. Usudlekile manje. Mhlawumbe uhamba nesilwane bese useyiphuphise lento. Ngiyachanda ukuthi umuntu meqala aqale ageze mkhulu abe clean. Esamba nawo uma kumdliwa nawo uphume uyasuka kuyibeka into uyibeka maphi endaweni eclean. Athi uyezinto mhlawumbe ngiyothwala ngaphathi nasithwalisa athi ngiyothwala kaZulu uyafika lapho koZulu mefika lapho uthi uyathwala ungathwaleki akuthwaleki ungcolile umuntu. Yebo mkhulu. Ngithemisa lapho ukuthi uqala uyigeze uqala ube clean uma wenza izinto. Yebo hayi iphuzi eliphusile impela lelo mkhulu. Uthini uba umngcobo ngale ecilini, sike kubingelela nawe mkhulu ohlelweni lethu, sike sikufake nje kancane nawe. Mkhulu. Yebo. Ninjani baba? Hayi sikhona njani? Hayi sikhona mkhulu. Yebo. Mkhulu. Usiphatheleni namhlanje mkhulu? Hayi namhlanje ngiphathele induku yami la engiyiphethe. Yebo mkhulu. Kodwa ngizoke ngiqale ngikhulume ngenkinga engibe nayo. Yebo mkhulu. Inamba yami yefoni. Okay. Abantu bebengifonela ngayo. Ngibe nenkinga inamba yefoni. Abantu bangangitholi. Baze bafonele ubaba uDube. Yebo mkhulu. Kube ngathi bengithola. Ngizoqala nje qale ngixolise kakhulu kubalaleli. Ngeke ngilingikhuluma. Ayikho into engangibalekela, akho umuntu engangibalekela. Yebo mkhulu. Abanye bathi hayi mhlambe khona umuntu embalekela. Khona wathi uyalokhuza kwangalu. Cha ngibalekela umuntu. Namhlanje ngize nawo amafoni ami amasha. Yebo mkhulu. Kusho ukuthi ke ngizowachaza ekugcineni imphatho ohlala noma ngiwachaza manje. Hayi kulungile mkhulu, noma singabe uhlala phezulu kwendaba manje usichazele wona ekugcineni ngoba kunale ndaba ezishisa esifunayo mkhulu. Sakho mkhulu. Abangikhumbulako mhlambe bangikhumbula ngenduku yami yamantshomfula. Induku yami umfazi omnyama. Isicupho samantshomfula, induku yami umfazi omnyama, legeza amanzi amnyama. Induku yami yogeza idlozi ngembuzi. Lembuzi ejike ibe Isibunge. Yebo mkhulu. Ngizobeka nje la ukuthi bakwazi ukungikhumbula, abangangikhumbuli ngoba namhlanje ngathi hayi
ngidla enye induku ngibonakala namhlanje hayi uhamba ngolunye uhlobo hayi ngiphekiwe namhlanje yebo mkhulu induku yami ngiphethe namhlanje nabalaleli ngiphethe induku yami la induku yenhlanhla yebo mkhulu makithi induku yenhlanhla induku yezikhundla uma ufuna isikhundla nje ufuna ukuphatha emsebenzini noma ufuna ukuphatha esontweni umfundisi yebo mkhulu noma abe usindisiwe noma usindisiwe ungeza nje ekhaya ungiphathela amakhandlela amabili yebo mkhulu elimhlophe neliyelo bese ungiphathela imali engango 10 rand oyihlweza yebo mkhulu ohlukene ube nje o2 rand aba u5 bese ufika ekhaya kunesigqumo enginaso lapha ekhaya engquma ngaso lo mlaleli osuke efikile ekhaya ethi ngizocela mina ukubusa lapha lengisebenza khona yebo uthi ufuna isikhundla ngifuna isikhundla noma ngifuna umsebenzi mkhulu ngiyakunikeza lo muntu ngiphathele ikhandlela eliyelo nelimhlophe lo 10 rand o2 rand yebo o2 rand aba u5 yebo ufike ekhaya ngiyagquma yabo sebenzisa amakhandlela nale mali ngikuqume bese ngiyakuthatha ngihambe ngiyokugeza emfuleni bese kuneza imithi ozofika uyisebenzise ekhaya yebo mkhulu kodwa nginesiqumo sami esisekhaya ngoba ngifuna ukwenza sure ukuthi yenzekile lento ebengiyifuna wena ngoba siyasebenza phela mkhulu yebo mkhulu uthi yenzekile lento oyifunako ngiyenze mina qoba ngithumeli yebo angiyole lenyanga ukuthi ufike kuyona ngithi imfana uhambe wenza ukuthi yebo uhambe ukwenza lo muntu ekhokhile imali yakhe ufuna ukuthi umuntu mefike ekhaya agculiseke ibambele mina ngigculiseke mina qoba yebo mkhulu athi naye egculiseke nami kube ngigculiseke ukuthi ayikwenzile lokho ukuthi uma kungakona hayi kobe kuphunyukile yebo mkhulu kodwa uzimiselile ngimiselile yebo manje mkhulu umuntu kahle lona umuntu othanda ukuba sesikhundleni umuntu nje uthanda ukuba sesikhundleni yebo nomuntu ochaba indlela yebo mkhulu mawufuna umsebenzi ungawuthola umsebenzi ngiyakwenza ngalomuntu wami ubese uthola umsebenzi uphinde uphathe futhi mawuthola umsebenzi lapho lo uthola khona umsebenzi uqhubekele phambili uma usebenza ngiyakulungisa uphathe ube uprincipal ube indoni emsebenzini ube umfundisi esontweni yebo mkhulu nginalo nduku yami ke ekhona ekhaya ngiyisa ngayo abantu yebo manje mkhulu ngicela ukubuza la kancane futhi ngalezi khathi ke umuntu usumnikezile ke nani induku ke mkhulu useyahamba ke ubone emva kwesikhathi esingakanani ke ukuthi mhlambe kunento engase yenze ukuze ezokwazi ukubuyela back abikele umkhulu asho ukuthi emkhulu nakho khona okwenzakalayo la ngoba phela kwenzeke njani mkhulu ukuze abone uaction emsebenzini ukuze abone into eyenzakalayo emsebenzini hayi phela la mkhulu mphathi ohlelo uma ngimenzile umuntu yebo kuba khona izithunywa ezifika zikhulume nazo umchazele yebo mkhulu ukuthi manje kuhamba kanje ibonakaliso zakhe zicace yebo mkhulu Nkosi yebo icace ibonakaliso ukuthi uyidlile le nduku ithini kuyena egazini mabefika bafika ke ithuna zakubo zithini kuyena yebo ukuthi ithatha isikhathi singakanani ukuthi isebenze kuyena egazini lokho odume ngazo imanga zawo umuntu uyawuthola umsebenzi yebo umuntu uyasithola isikhundla umuntu ngoba phela umuntu kufanele ungene egazini uqala uzwane naye negazi yebo okuthi nje omkhulu lo muntu uyabasondeza abantu abadala eduze kwakho ukuze ukwazi ukubaphupha futhi bakhulume nawe sikushanje ngamakhandlela elelo lelimhlophe u10 rand oyinsipho u2 rand aba u5 bese ufika nabo ekhaya
hayi okunye-ke soxoxa ngako ocingweni uma ungifonela yabo leli khandlela lelo leli mhlophe konje limele intoni leli khandlela leli limhlophe phela limele isithunywa nedlozi ngamawala siyabona limele isithunywa nedlozi namakhandlela ugquma ngawe ekhaya nale mali ugquma ngayo ekhaya ifaka phakathi emthini phela namhlanje usuku olukhulu lokuzalwa mina indodana kaGugu noKefas bese ukuchazela ngamakhandlela uzokhuluma abanye bathi umphathe fika umakhophenyoka inyanga kamdeni the one and only eyathola nama-twins ahlukana nawe ingawayethanga ihleka bayenehlelekile i-ofisi elingenareception akusebenzi ama-appointment ngibona kawuzuthi qhamu amakhandlela ukhuluma nawo ucela ngawo izibusiso kubantu abantu abadala kuyazwakala kodwa ugquma ngawo amakhandlela angena la ebhodweni ogquma ngayo lapha ekhaya uyawagaya mose ukhuluma ngawo awagayi baba uma nje nawo nje angene nje ezindluzana uma nawe wena uhambe bese ukutshela uzowasebenzisa kanjani kodwa hayi namhlanje ngaloso kade uphuma usuka ngalo ubafuna zoma intambo kahle ngaphakathi bese ukutshela uzowenza njani ke namakhandlela nale mali uzoyenza njani nangu-ke umuntu omkhulu useyafika mhlambe usethi mina mkhulu angidingi mhlambe isikhundla mhlambe athi nje umuntu mina mkhulu ngidinga ukuzigezela nje ngithandwa abantu nemali ize kumina kalolu ungamnika yini lo muntu lo mkhulu ngoba phela abantu bafuna imali mkhulu ngamnika phela lo muntu ngoba lo muntu uzikhundla yebo sekumhlanganisile ngamthaka namadonsa akhona yebo mkhulu lo muntu njengoba ngichaza umphathi wohlelo umuntu wenhlanhla owenhlanhla mkhulu umuntu wemali yebo ngoba uma uyesikhundleni uyimali imali uqhubekela phambili uba nenhlanhla futhi yebo njengoba ngisho ukuthi noma ufuna umsebenzi uyawuthola umsebenzi yebo uma ungifonela ngizokutshela ukuthi ufuna umsebenzi into onofana iphathe kuze nami yebo ngaphandle kwalamakhandlela nalo hotel land oyisilive yebo bese ufika lento yakho ngikwenzele yona ngokubuthisele yona ibe yinhle mkhulu busele yona uthi noma ngabe uyahamba wenza ama-CV yakho umile ngokutshela kufanele wenze njani yebo mkhulu ngeke ngilande kakhulu la yabo yebo mkhulu ngoba ngizoqhwishisa abanye abantu yebo la ngikhuluma ngomuntu ozothi mengifonela bese ngimchazela mkhulu awuyishiye mkhulu inamba yakho singakokhohlwa nje awuyishiye mkhulu eyokuqala nje neyosibili mkhulu le namba zami ke hayi konamula ukuhamba kulomhlaba konamula ukuphela kwamafoni zithi kakhulu kuphela amafoni network hayi kobe kunzima yebo mkhulu la sikhuluma namba yami uqala yebo mkhulu abanye sebenayo ngoba uyabaleka ubabudumo laba abangagcina bengayitholanga u060 060 mkhulu 312 6386 6386 yebo mkhulu yokuqala le yebo mkhulu yebo isibili u07 44 yebo mkhulu 140 115 yebo mkhulu eyosibili le yebo babukele emakhaya sithemba ukuthi kuzwakele lokho kwacaca ningakhohlwa ukulike and subscribe ohluleni lethu elikhulu lika Dr Dube sinaye ubamngcobo futhi namhlanje osukwini namhlanje siyababona bobabili bakwethu esicela ukuthi ningakhohlwa futhi ukuthi ni like ni subscribe batholakala ingcingo zabo sizoyifaka lapha kwanzima ngayikobi bekumsebenza ujoli